Basi ngiyacela nje bazalwane nami ukusika elijikayo kwabesifazane. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela ukusika elijikayo kwabesifazane. Uma sithi abesifazane bethu abesifazane bokuhlakanipha, abesifazane abahlakaniphileyo, women of wisdom. Hallelujah. Ngoba yikho into eyinkinga nebuhlungu njengowesifazane ongahlakaniphile. Nikhona abazalwane. Izaga chapter 14 verse 1. Izaga chapter 14 verse 1 sithenge ngiyacela ukuthi ungifundele Izaga 14 verse 1. Ngeke ngithi mina kungcono kakhulu ukuthi kube owesifazane ohlakaniphile kunowesilisa ohlakaniphile. Hallelujah. Uma owesifazane ohlakaniphile izinto ngaso sonke isikhathi zihlezi zihamba ngendlela. Nikhona abazalwane. Sanibonani bazalwane. Uma owesifazane engahlakaniphile sisuke sine problem enkulu kakhulu. Owesifazane ohlakaniphile uyazi ukuthi cha kulezi indawo zokucima ukoma, kulezi indawo ezokuphuza uyayuzwa kuthiwa abantu bangenwa ngemali engaka, ngenwa ngo-100 bese kuthiwa abesifazane bangena mahhala. Mawuhlakaniphile owesifazane ubona ukuthi njengoba ngenwa mahhala nje, njengoba ngenwa mahhala la intengo wena. Hallelujah. Uma owesifazane ohlakaniphile why kuthiwe abesilisa bangena ngemali, abesifazane bangena uzokhokha kodwa. Uzokhokha mahhala kodwa ukukhokha khona uzokhokha. Funda verse 1. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha indlu yakhe, kepha oyisiwula uyayidiliza ngezandla zakhe. Owesifazane ohlakaniphileyo lithi iBhayibheli uyakha indlu yakhe. Bese lithi kodwa owesifazane oyisiwula uyayidiliza futhi indlu yakhe ngezandla zakhe. Akaceli imvume komunye umuntu ukuyidiliza, uyidiliza ngezandla zakhe. Mawunayo owesifazane ohlele eduze wakho umthinte kancane wena uwinini kodwa wena dadewethu wena winini. Uhlakaniphile uyakha yini uyadiliza. Even ekholweni bosista baleli khonzo, bosista baleli banga, even ekholweni uma owesifazane oyisiwula uyoshintshwa abafana obrother khona la esontweni owesifazane uyisiwula boshintshana ngawe baphinde batshelana ukuthi suku yakhona nawe ushona khona mawuyisiwula owesifazane. Kwesinye isikhathi wena uyayitshela ukuthi udlala bona kanti nabo badlala ngawe. Uma ubrana ekonzweni ngeke ngithi bangqonwana mangase ngathi ukuthi kancane. Ungalayithi, bengathi ngathi ukuthi kancane. Ngoba ma ubrother olayithile sithi sikhonza la wena ubona intombi. Oh yes. Ma ubrother olayithile sithi sikhonza ubona intombi. Kodwa bakwathi nje kancane ibhekele uJesu ebethele esiphambanweni. Ma usister oyisiwula usuke wena uyitshela ukuthi uhlakaniphile kanti uyisiwula. Abafana bayakwazi ukudlala ngawe bashintshane ngani. Wena uyitshela ukuthi obunyakazi kanti mase bengane bathathana ofana. Sekuyisikhathi sakhe it's your turn. Shona khona nawe it's your turn. So yingakho sithi abasifazane baleli bandla abesifazane bokuhlakana, abesifazane abahlakaniphileyo, women of wisdom. Ngoba ngaphandle kokuhlakana impilo yakhe ekholweni iyohamba. And uma owesifazane ohlakaniphileyo uNkulunkulu wehlisela ifavor phezu kwakhe. Nikhona abazalwane. Kukhona umehluko phakathi kwefavor negrace. Ngokobili ngesizulu sithi umusa. Hallelujah. Kodwa ifavor, grace, uma si-define grace kuthiwa it is an unmerited favor. Hallelujah. It is an unmerited favor. Ilomusa lo owuthola ungafanele noma ungafanelekile. Hallelujah. Lo abasuke bekhona osebenza nabo aba more qualified than wena kodwa wena uyithola usuthola ipromotion nje. That is grace, unmerited favor. But if favor, hallelujah, if favor yona immerited, kukhona indlela efanele ngayo
ukuze lo musa kaNkulunkulu uhlale phezu kwakhe. Hallelujah. Ubuhlakani bowesifazane buyakwazi ukwehlisa ifavor kaNkulunkulu phezu kwakhe. One of the prayers engwakhuleka njalo mangikhulekela leli bandla ukuthi inkosi ehlisele ifavor yakho upon this church. Hallelujah. Ehlisele ifavor yakho kubantwana bakho. Ifavor negrace ngenza sure ukuthi inkosi ngicela ifavor negrace phezu kwabantwana bakho ngoba nalokho efavor nako kubalekile kakhulu ngoba awukwazi ukuze esontweni uzopholisha ihlalo uzoklina esontweni uNkulunkulu angakwehlisela ilutho. Surely ikhona ifavor yalento sokuyenzile. Awusabona bazalwane. So mawuwesifazane ohlakaniphileyo uNkulunkulu uyakwehlisela ifavor. Hallelujah. Isikhathi samasiko. But ngiyacela. Oh Jesus. Ngiyacela sithe umfundele Esther chapter 2 verse 8. Esther chapter 2 verse 8 to 10. Esther chapter 2 verse 8 to 10. Hallelujah. Oh Jesus. Kwathi sasiphumile isimemezelo senkosi kwalethwa izintombi eziningi ekomkhulu eShushani ukuba zibhekwe nguHegayi. Abazalwane, I believe ukuthi abazalwane bayayazi indaba kaVashiti. Hallelujah. Ikakhulukazi laba besifazane bayazi ukuthi uVashiti wayekade eyiqueen. Hallelujah. Eyindlovukazi yenkosi uAhasuerus. Angithi lithi iBhayibheli ngolunye usuku inkosi yake yacela umngane. Yathi mlama ake uphumule nje ube nqunu ufake nje icrown yakho kuphela. Ke uze nje sikubone siyabantu bonke bakubone. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uVashiti wathi nakamhlola inkosi ngeke izikubone lokho. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli amadoda endawo aye enkosini athi inkosi surely lo wesifazane wakho uyadelela and mawungasumiyeke adlubulundele kanjena lokudelela kwakhe nawe ethi amakhosikazi azosidelela enza something. Wayethola uVashiti esexoshiwe ngaseyona indlovukazi. Sanibonani bazalwane. Webazalwane ngicela ukukutshela ukuthi kukhona abantu abaseyindaweni eziphezulu kanti lezo indawo ngokwefavor kaNkulunkulu bazogudluka bazosuka kungene wena. Kodwa zonke lezo zinto lezo zibiza ukuthi ibana lo mayibuthe oyifavor kaNkulunkulu phezu kwakho. Lithi iBhayibheli ke la esifunda khona sithe funda kahle futhi. Kwathi sesiphumile isimemezelo senkosi kwalethwa izintombi eziningi ekomkhulu eShushani ukuba zibhekwe nguHegayi. NoEsteri walethwa esigodlweni ukuba azobhekwa nguHegayi owayengamele indlu yabesifazane. UEsteri waba nogazi wathandeka kuHegayi futhi wafumana umusa kuye. Lithi iBhayibheli inkosi ikhipha isimemezelo ukuthi akuze bonke abesifazane abayizintombi abazethembayo. Lesi simemezelo masikhishwa kokukhishwa ukuthi akuprepare labo besifazane for months ukuze inkosi ibabone. Lithi iBhayibheli bebiza ukuthi owesifazane ngamunye azongeniswa endlini yenkosi ebusuku. Uma kusekuseni inkosi sakhumbula igama lakhe imbiza ngegama surely ufumana umusa emehlweni enkosi. Sabona bazalwane okusho ukuthi lo sekaphinda kuye azogana inkosi. Lithi iBhayibheli naye uEsteri wayeomunye walabo besifazane ababebekela ukuthi baprepare yinduna eyayibekela ukuprepare abesifazane ogama layo uHegayi. Lithi iBhayibheli uEsteri mayefika waba nogazi wafumana umusa emehlweni alomgcini weyintombi. Awusabona bazalwane ngoba yini into ebalekile njengokuthi la ufika khona ufika ufumana umusa. Even emsebenzini la usebenza khona mawuhamba nale favor kaNkulunkulu phezulu kwakho, even your boss, even your manager, even induna yakho uyathola umusa phezulu kwakho. Awusabona bazalwane zonke lezo zinto ayivele sizele kuwe kodwa ziletha ifavor kaNkulunkulu yonke attrathwa izinto zenzile noma izinto zenzayo. Qhubeka. Washesha wamnika
wafika okuziqhola nesabelo sakhe sokuda. Lithi iBhayibheli lithe ngesikhathi abanye besalindile besifazane belindele ukuthi siyonikezwa okuyikhola. Lithi iBhayibheli uEsteri yena washeshe wanikwa waqala waprepare abanye bengabo-prepare. Awusakubonani bazalwane, sidlala esikhona uNkulunkulu usiprepare abantu bengabokwazi sisebancane uNkulunkulu bazalwane umifavor kaNkulunkulu iphezu kwakho wena uku-Sunday school noma uyi-teenager umifavor kaNkulunkulu iphezu kwakho mntaka baba. Lithi iBhayibheli abanye besazoprepare kodwa uEsteri wayeseqalile prepare. Awusakubonani bazalwane, awusakubonani bazalwane, abanye besazoprepare kodwa uEsteri wayeseqalile prepare. Njengoba prepare abanye basuke be-unprepared. Mawubhizi udlala abafana mntaka baba awuprepare usuke unprepared. Phela abantu abajolayo esontweni bayaziwa, wena usuke uyitshela ukuthi akwazi kuyaziwa mawujola usuke unprepared. Ngisho umuntu obenesifiso sokukushada ngolunye usuku usuke azadela mhlobo ukuthi ujola nobani. Oh hallelujah. Ngekhathi zethu sasimasifakazi simala ngaphambili sithi bazalwane angisheli uthi awusheli wazahle kamhlophe ngempela akekho oke wakushela. Uthi awusheli uze ukhiphe ngishameke kunzima le manje sekushela ngishamakhehle emadala empunga njenganathi. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umpungu unento lezimhlophe ubizwe nge-boyfriend sabo. Uyazi ukuthi usungena kwenye into nje engafunakala ukuthi ungene kuyona. Wena fana ngabe ubaba kabani kodwa ukhiphiza ubizwa ngo-boyfriend ngoba usuke wenza into engafanele ukuthi uyenze. Kuthiwa isakhobe verses 10. Oh Jesus. Wanika indawo enhle kakhulu esigodlweni. Waqoka izintombi eziyisikhombisa ezikhethekile esigodlweni ukuba zimnakekele. Hayi bazalwane. Lithi iBhayibheli uEsteri wanikezwa indawo eyayinhle kakhulu kunezinye. Amagumbi abanikezwe owesifazane yena wanikeza yayinhle kakhulu nabanye. Abangadinga ukuthi anakekelwe yilo. Kwaphinde waqoka abanye besifazane abayisikhombisa ukuthi abaphinde bamphopothe futhi even more. Kuthiwa uEsteri akatshelanga muntu ngezihlobo zakhe noma ngabakubo ngoba wayemdonse ngendlebe uMoridekayi ukuba angasheli lutho. Ngiyamthanda uEsteri, hayi ngiyamthanda uEsteri. Lithi iBhayibheli akazange azayixoxa indaba yokuthi usukaphi ngoba wayeyaliwe, wayedonswe ngendlebe ukuthi angakhulumi. She was a woman of wisdom. Owesifazane ohlakaniphileyo, owesifazane ohlakaniphileyo udiscipline, owesifazane ohlakaniphileyo uyalalela u-obedient, owesifazane ohlakaniphileyo make wamtshela into wathi ungakwenzile akakwenzi. Owesifazane ohlakaniphileyo iBhayibheli akazange azatshele muntu ngoba ukube wayixoxa indaba wayengeke azafike la kwakufanele afike khona. Webazalwane uNkulunkulu uyakwazi ukusifihla. Hayi bazalwane uNkulunkulu uyakwazi ukusifihla. Asifihle emaphikweni akhe. And ngesikhathi ufihliwe fihleka futhi. Ungafuni ukuvela kanti ufihliwe. Kukhona abantu abavela isikhathi singakofiki. Oh hallelujah. Kukhona abantu abayiveza isikhathi singakofiki. Mawufihliwe fihleka. Awufihliwe. Fihleka uthini uverse 15. Laze lafika nethuba likaEsteri indodakazi kaAbhrahama
lafika nethuba ka-Esther ngoba khona isikhathi esifikayo nawe lakho ithuba liyeza kodwa inkinga ukuthi uprepare ubani. Angeke sithe mina ngiyamthanda uHegayi, ngiyamthanda mina lo baba uHegayi. uHegayi babuNkosi wayewumuntu wesilisa kodwa bekwe inkosi ukuthi agade abantu besifazane intombi. Why kukhethwa lo ukuthi agade abesifazane na? Lithi iBhayibheli lo wesilisa wayewumthenwa. Hallelujah. Lo wesilisa wayewumthenwa. Yayingekho into angayenza kubantu besifazane ngoba utheniwe. Oyeka uNkulunkulu angakusiza nalawo usebenza khona. Mawuthola imanager yakho, uthola imanager umthenwa. Hayi imanager ezokuyifuna ukulalana. Awusabonani bazalwane. Engathi uNkulunkulu angakusiza wherever you go, uthola wesilisa. Mawuphatha umphatha wesilisa, uthole umthenwa. Ngoba iproblem yabantu besifazane bayabathanda abantu aba-empower. Abantu besifazane bayabathanda abantu aba-empower. Hayi bazalwane musabheka phansi. Abantu besifazane amdlala bayabathanda abantu aba-empower. Ngisho ngena nje eTexini akangithandi nonke ngisho ngathiwa la eTexini kukhona iziqumama la abantu abanezimali abagibela itekisi uthanda lowo driver. eTexini lo shayelayo uyena o-empower. Abantu besifazane bayabathanda abantu. Engathi uNkulunkulu angakwenzela umusa la ufika khona ufika abantu besilisa mawuthi umphathi wakho uthola umphathi owumthenwa. Ngoba mayengatheni mangeyeni umthenwa uzoba ne-problem. Ngisho kuthiwa umqomama usuyohlala kabuhlungu la emsebenzini uyosebenza kabuhlungu ehlukumeza. uNkulunkulu engathi akwenzela umusa noma ngathiwa uyireyisa-ke la ayireyisa khona kodwa mayefika kuwe oshikaphala uNkulunkulu amshintshe amenze abe umthenwa. Ezikoleni la efunda khona othisha abakufundisayo engathi uNkulunkulu akakwenzela umusa uhlangane nothisha we-maths le ehlulayo kodwa uthola uthisha owumthenwa, uthola uthisha othe ufavor kaNkulunkulu. When the favor of God is upon you, uNkulunkulu uzokuprepare, uzokuhlelela, uyothi uma ufika yena usefikele wakhambela phambili. Worship team engathi uNkulunkulu angisiza. Ngisho abadlala ama-keyboard nidlalela abantu ama-keyboard abawomthenwa. Ngoba abantu besifazane bayabathanda abantu abanempower. Njengoba sigida nje sigidiswa odlala i-keyboard, abantu besifazane ababheki lo onabelelayo kodwa babheka lo. Siswa mawami awenzele ifavor hlangane nabantu noma kuthiwa besilisa kodwa kuba abantu abathenile. Ngoba soba ne-problem uma boHegayi abangathenile. Ngoba uyobona lo babekuthanda nje, ubona lo babekuthanda lo bhuti ekuthanda kanteni uney'nhloso noma kangakuthanda nge-favor kaNkulunkulu kodwa iy'nhloso zakhe siyayikrasha siyayidestroya in the name of Jesus. Ungazisho lithi iBhayibheli wayeyamnika
ngoba la abakhona babathunjwa bese libelexoxa ukuthi usukaphi uzokwakayela. Yazi ukuthi kudala ngisho wayibheka indoda yomuntu hayi bugodle bokufakazi la ngisho kuthiwa wayibheka indoda yomuntu lobo bufakazi bugodle la ngoba khona amaqenjana alalele lobo bufakazi bakho ukuthi maye ngayibheka indoda yomuntu ezweni sholi nakhona la azona zonke izinto esifakaza ngazo. Yazi ukuthi umuntu kathi nje ngingawakhola ngangayisweli ekhaya kanti inketshana elilalela luphethe 29 rand wakavuka khona beke lakunikeza uluvela uphithana ingqondo kukhona izinto efanele ayikhulumi. Ifavor kaNkulunkulu my person uNkulunkulu akathi angiprotect angivikele egameni likaJesu. Cela siphakameni sibhekele asibe nabesifazane abahlakaniphileyo, asibe nabesifazane abahlakaniphileyo. Webazalwane uma ngase kuthiwa bonke abesifazane abaqomisi ayikho insizwe engaqoma. Angizwa uma ngase kuthiwa bonke abesifazane abaqomisi ayikho insizwe engaqoma. Siqona nje sihlangene nabaqomisi kodwa owesifazane ohlakaniphileyo, owesifazane ohlakaniphileyo angaqabela ngisho ungawutholi lowo lift ahambe ngeenyawo la. Haleluya. Ahambe ngeenyawo la emgwaqweni waka-F. Haleluya. uNkulunkulu ney'ngelosi bamgade bamprotect aze afike ekhaya ngoba nabo lift labe batholayo lizobakhokhela. Cela siphakamise izandla zethu Baba egameni likaJesu. uNkulunkulu namandla yisonke sisonke uJesu. Baba umuhle nasekuseni ungcwele uthembekile akekho ofana nawe. Siyabonga Nkosi egameni likaJesu ngabesifazane osiphe bona of wisdom. uNkulunkulu namandla naloyo oyisiwula manje kodwa mshintshe mguqule egameni likaJesu. Ashintshe abe owesifazane ohlakaniphileyo. uNkulunkulu namandla noma ngabe unesivumelwano nesitha kodwa namhlanje egameni likaJesu uguqule Nkosi, uguqule indlela acabanga ngayo, uguqula Nkosi indlela abuka ngayo izinto egameni likaJesu. Haleluya. Ngicela shayela uNkulunkulu.